Sengokunye wabesithi ufuna ukubhejetha ngane ngane yakho ethini edalayo impilo yabo. Wabecacile ukuthi eyidinga ngathi mengithi anginamali ngathi hayi ngoba vele uma-friend wasendaweni sijwayele uma ngikhulume naye ngampela ngakhuluma my friend ngicela unginikeze i-voucher ngosuku oluthile nginikeze imali yakhe wanginikeza uyokhuluma. Okay fine ngambuyisela imali yakhe my friend bangabi nankinga. Okay kwacaca ukuthi my friend segcina sewumuntu ongishelayo nginawo ukufuna amayelebo wangithembisa ukuthi uzongisiza phana phansi lapho. Okay ngabe ngingezo njongo zami zokuthi ngiyamthanda ezwe umuntu ekathi ngiyamthanda wangishela nganqoma umuntu enginesibani ukuthi ngizomyisa hayi ngoba kuthiwa ngimuntu wami angimvakashela kanye ne-friend ngivakashelile nje my friend kodwa emveni kwalokho kuthi mengisithi ngiyazona angisayanga. Awuchaze mhlawumbe ngidinga ukuzwa kahle le ndaba ungichazele kahle ukuthi mina engagcina uthatha lo mina engenza ukuthatha leso sinqumo ukuthi ulale no my friend. Ngizamela wena ngoba ngakhuluma nginefiso sokuthi one day uyoba negane yakho. Namhlanje mina ngiyisilima ngila abantu besifazane bona abantu ongabathembi. So wena angithandi ukuhlukana nawe. Awuthandi ukuhlukana nami kodwa uyawazi ukufrela my friend ngithanda. Mistake. Kodwa ngendlela esekwenzeke ngayo sengize ngathola ngisho ingane kungekho lula ukuthi ngizowathola ngisho ingane mina lokho ngikwenze njani ngijabulele ngigxume ngiqabula amafu khona lokho okuncane kwayona leyo voucher engihlezi ngithenga uma ngingonile mina ngenze njani ngaleyo voucher ngicela ukuzwa kuwe ngoba manje angazi inhliziyo yami ihlangahlangene ngalento yenza kumina yabo nje wena mina awuyilutho uyisifebe yasazi isifebe ihamba ilalo yafana nomuntu angazi ngakufanisa nani. My friend kubo bonke abantu my friend never hayi yami into ngona ngibona mina into engibonayo ukuthi into yayikhipha lengane yalo my friend athathe isinqumo sokuthi ubuwela kumina akaphinde akekho umuntu afuna khona mina ngiyaqhubeka uyadefend yazi mina uyamdefenda lo muntu angimdefendi kuphela bisengibuza ade ngikutshele ama-plans ami efuthami nami ngiyindoda ngiyafisa one day ukumisa umuzi wasekhaya so wena ungamele ukuyomisa imizi yale mina kangakanani ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda ngizimisele ukuba nawe wena indaba ugcina lesasisalo my friend because usafuna lama-voucher ufuna ama-voucher kungaphezulu kwama-voucher angisafuni ama-voucher phela manini ukuyikhipha ingane kuzomayinasa ukuthi ngithele my friend ngale ndlela yakhe ngendlela obona ngayo ungangibona kanjalo phela ukuthi yena ngeke akwazi ukuba nami because mina ngeke ngikwazi kuzomayinasa ubuhlungu mina enginabo nokubona lento yakhe ikhula phambi kwami mina shema angikwazi ukuphinde ngiqhubeke ngikubheke because uyanginyanyisa uyangidina indlela ongibize ngayo lana iyangidina ngampela ukuthi mina nawe nje ngiyabona izinto zilunga wabona ukhipha ingane ngiyabona ukuthi bafu ngeke kuze kungisize ngoba isiphepho sengiphushile nalo muntu kude kodwa ayikaphazamisa bafu ngiyabonayo ukuthi into yasekhaya bafu abantu abasaboni bese bezobona umqala wena bafu nje yabona nje uma ngidonsa kanje bafu ngisondeza kanje uthini yena umama kanje uqabana nami manje konke lokhu uyakwenza ngiyacabanga ukuthi ubona wena ngoba kube seduze bengingaza akhulume nami kanje ngiyakwazi ukukhuluma nami uma khona wena kanje wena futhi ungijwayela kahle angihloniphi uyabafulisa mina uye kukulisa intombi yakho angikukhitheli mina mfowethu inkinga bafu isikhathi esiningi umuntu wami njengoba ngitshela lo muntu uyangithanda nami siyathandana sesigude iminyaka eminingi njengoba ngitshela hlezi kuwumuntu ozoba in between phela mana bafubuya ngoba manje hlezi kuwumuntu ozoba in between kwenzeka kanjani lokho ngala kwenzeka kanjani hlezi kuwumuntu oyedwa ozohlukanisa noma andangazi ukuthi ngitshela ukuthi ubala kumina ngitshela ukuthi mhlampe uyena kumina uyiboss impilo yami
Cha, angiyona Uyakwazi ibhozi wena impilo yami. uyongithengela i-voucher, ubone ukuthi uyini. Angiyona ibhozi because ngalesa sikhathi Noma ubona nayo ukuthi imali uzohambe kuyinkinga uyovula serious. amathango umethela abantu mase uyabuya uzongitshela ukuthi hayi lalela mina No. ngizokwenza kanje. Iyona into oyilindele leyo ukuthi mina